Umoya wami uyakubonga Jesu. Yintoni ongambonga ngayo uNkulunkulu? Izini izinto ikhona ongambonga ngazo ungabalisi. My God, umoya wami uyakudumisa. Uyakubonga Jesu, umoya wami, umoya uyakubonga, uyakubonga Jesu, umoya wami. Uyakubonga. Umoya wami abasho njengami abame ngenyawo. Hawu Nkosi, umoya wami uyakubonga, uyakubonga Jesu, umoya wami, umoya uyakubonga, uyakubonga Jesu, umoya wami, uyakubonga, uyakubonga Jesu, umoya wami uyakubonga, uyakubonga Jesu, umoya wami, umoya wami uyakubonga. Alaboshinda lababosiena, umoya wami uyakubonga. Uyakubonga, uyakubonga. Ungambonga nawe, bonga Moya Ngcwele, bonga Jesu, ngiyabonga Simakade. Waze wamuhle Nkulunkulu, waze wamuhle Simakade. Wamuhle sithando somphefumulo. Thank you, Jesus. Wamuhle Baba, wamuhle Thank you, Jesus. Abrahama, wamuhle Nkulunkulu ongcwele, ube muhle izolo, muhle namhlanje, naphakade uzoba umuhle. Ukuhlala kuwe dwala laphakade. Awu Jesu, Ukuphila okuphakade. umuhle Baba, umuhle. Jesu. Umuhle, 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 umuhle Jesu, umuhle dwala elabonakala lehla, lehla emhlabeni, lagcwala umhlaba. Ah, Jesu. UnguJehova igama lakho. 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 Wena uthezini lakho wembethe amandla njengengubo, wembethe amandla njengengubo. UnguJehova Sebawoti, ulidwala laphakade. UnguJehova Jira, unguJehova Nisi, unguJehova Jira, unguJehova Nisi, unguJehova Sebawoti. Singasuka kuwe siyephi, Moya Ngcwele? Makube amazwi okuphila kutholakala kuwe. Singasuka kuwe siyephi? Makube amazwi okuphila kutholakala kuwe. Thatha udumo, Moya Ngcwele, lukufanele ngegama likaJesu. Hamba hamba kule ndawo, Nkulunkulu wethu onamandla. Nongakaze akuze ukuthintwa nguwe, akusho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena othezwini lakho usizungezile ngemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho somusa phezu kwempilo yethu. Thatha udumo, Moya Ngcwele, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyabonga, Moya Ngcwele. Siyabonga, Mpheme wemphephelo. Siyabonga, Dwala laphakade. Siyabonga, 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 siyabonga. Hamba hamba, Moya Ngcwele. You're welcome in this place. Shakapapota. You're welcome in this place. Kapapota. Wamukelekile kule ndawo. Sanda laba. Wamukelekile kule ndawo. Kapapapapo. Asiphume singasafani. Nokungena kwethu ngegama likaJesu sibonakalise kuloyo naloyo, Nkulunkulu wethu onamandla, akuze ukuthintwa nguwe, akuze isandla sakho ngegama likaJesu. Thatha udumo, Moya Ngcwele, lukufanele wena wedwa, Nkulunkulu wethu onamandla. UnguNkulunkulu ozegcinayo izethembiso zakhe. Wena othezwini lakho uyasihlelela amagebhugebhu endleleni yethu. Siyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla, ukukhonza uNkulunkulu onjengawe, uNkulunkulu ongasibalela amacala ethu, uNkulunkulu osipha isinkwa sokuphila imihla ngemihla. Siyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla. Thatha udumo, lukufanele, Moya Ngcwele, in Jesus' mighty name. Siyabonga. Endelebebeshana lababosi ethelebebeyanda lababo endelebebeshinda lababosana endelebebeshanda la endelebebeshikatha. Yes, Jesus. Nakamoshit lamasanda lababosi. Inamasikhathalababosha ikhaphaphothalasinda ithalamasandalababoshan inamosithalababosanda ithelebeshithalababosiyena inamosinalababoshan. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ufanelwe ubukhosi Wanqoba wasifela. Thank you, Jesus. Ufanelwe ubukhosi yena anqoba wasifela thina. Yes, Jesus. Jesu ufanelwe yebo ubukhosi yena ngoba yena wanqoba wasifela thina ufanelwe ubukhosi yena. Hallelujah. Amen. Cela sifunde lezi mase siyathandaza. Kodwa Moya Ngcwele. Amahubo 103 uB wakhona ka chapter 2. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yomusa. Sisakhuleka bazalwane. Bekunelinye izwe lisenhlizweni yami umoya aligcizelelayo. Bathi uyaligcizelela naleli njengamanje. Sekukhulunyiwe bazalwane kwenziwa konke. Kusukela ngolwesihlanu izolo ekuseni kule conference. Kodwa uma ungehlelwa amandla kaMoya Ngcwele kufana nezeleze. Ingakho uNkulunkulu ebusuku noma ntambama ebagcwalisa nabanye abangakaze bagcwaliswe ngamandla kaMoya Ngcwele. Ngoba ukugcwaliswa ngamandla kuyakunqanda ey'ntweni ey'ningi othi uyazenza uMoya Ingcwele kube nomuntu okukhuzayo. Bengekho abanye abakhuzayo kodwa uMoya Ingcwele akukhuze. Uthi kiMoya Ingcwele uSaul wakhohlwa ukuthi uDavide uke wamsiza ngokushaya isiqhwaga. Simthola uSaul usesukela uDavide umuntu omsizile. Ungakhohlwa, ungakhohlwa ngani yami, ungakhohlwa, ungakhohlwa ilomusa ma wami, gogo wami, baba wami, ungakhohlwa. uSaul uthe esehlelwa umoya omubi lo Davide bemxosha uyena obuyile wazoshaya ugubha ukuthi aphulukiswe. Siyadingana bazalwane, angikwazi ukuhamba ungekho. Indlela yami angiyukwazi ukufika kwi-destiny ungekho, ngoba la ngiphele khona amandla uyangifukula, ungikhumbuza izwe engafakaza ngalo, ungikhumbuza amazwi. Uthe omunye umzalwane sesiyokhumbuzana uma ngabe usempini ukuthi iGilgali lakho lelo ngesikhathi mawulingwa kumane kuflasha yonke into kuba ngathi ayikazi bekhona into enhle eke yenzeke empilweni yakho, kodwa make kwaqhamuka yedwa noma wahlabelela noma wakubingelela umzalwane uyizwe lento ivuka. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yomusa, imisebenzi uNkulunkulu akwenzela yona ungayilibali, ungayilibali noma ngabe usukuphi, ungayilibali imisebenzi oyenzela uNkulunkulu. Ngiye ngithi mina uma ngingasuka kulomusa anginalutho, nginto engekho efile, kodwa umusa, umusa bazalwane, ungakhohlwa, ungakhohlwa, ungalibali lo musa. Noma izimpi zivuka endleleni ungalibali, ungalibali sebekuvukela emndenini, ungalibali, ungalibali ukuthi uJehova ukwaphulile. Oh my God, athi ungena nathi, ungena nathi, ungena akawucimi, Kwakuswelekile ukuthi uJesu adabule iSamariya, kwakufanele ingekho enye indlela. Uthe ubaba emine wathi kunoGoliath ofanele udlule kuye, athanda noma uthandi kodwa kufanele udlule, ngoba uma ungadluli awuzufika la uya khona. Kwakuswelekile ukuba uJesu adabule eSamariya. Ungakhohlwa imisebenzi yomusa esigabeni odlule kuso, kufanele udlule kuso ukuze kukhazinyuliswe amandla kaThixo. Avele uSomandla, avele uNkulunkulu, ungakhohlwa. Mina ngikhohlwa mase kunezimpi ngibuye ngithi uNkulunkulu mina ngabe kudala ngaba amathamba mhlophe. Kodwa umusa wakho wangivikela. Wangivikela umusa, ngidutshula umalume, wangivikela. Wangivikela. Engaboni wasefamilini, engaboni ukuthi thina amagazi abo. Wavika umusa. Ngathi mangicusha, wathi uMoya Ngcwele lifolisa ikhanda, ngayizwa idlula inhlaphu ithi khu. Ungakhohlwa. Umuntu mumbi ngoba uyalibala. Umuntu mumbi ngoba uyakhohlwa ukuthi uvelaphi, uNkulunkulu umanyulephi. Uma esenezinto uyalibala ukotakula abangenalutho, akhohlwe ukuthi ubengenalutho, uNkulunkulu wamnyusela endaweni ephakeme. Ungakhohlwa, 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 ungakhohlwa. Mawusugqoka, ugqoka lapho, ugqoka, uthenga, uthenga, ungakhohlwa ukuthi khona bangayi ukothenga, uNkulunkulu ukwanyusile ukuze uthengele nabanye. Ungakhohlwa, ungakhohlwa. uNkulunkulu akakwenzile, akakwenzeli ifamily yakho kuphela. Ungakhohlwa, qalaza nabanye. Ungakhohlwa, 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 ngani yami, ungakhohlwa, ungakhohlwa. Uthe ubaba umuntu ubakhona ngepurpose. Ungakhohlwa. Ngeke ngithenganeni zami la zemedia, mase ngincokola nazo, ngithi ngiyabonga ukuthi anginilahlanga, anginilahlanga. Ungakhohlwa, ungangikhohlwa. Abanye abavelanga kahle, umama wabekezela nehlazo lakhe, wabekezela nehla. Ungakhohlwa ukuthi khona umuntu obekezelile nehlazo ethwele wena. Ungakhohlwa, mhloniphe umzali wakho, mhloniphe, mhloniphe umzali, mhloniphe umzali wakho, umenzele kahle umzali, ajabule ukuthi ngaze nganesibusiso sengane, athi mecamanga leza nsuku asuleke inyembezi ngenxa yakho, ngoba wena unoJesu. Ungakhohlwa, ungalibala amandla evangeli. Ivangeli maselifikile liguqula izinto, ivangeli maselifikile liyashintsha, liyashintsha bazalwane, liyashintsha, lishintsha indlela obukhuluma ngayo, ishintshe, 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 baxakeke ukuthi hayibo, uye ngempela lo, siyamazi thina lona, siyamazi lo. Mase kufika uJesu kuyacaca, kuyacaca, awu, kuyasicacela uma mphakathi. Mase kufika uJesu, thina sinamadoda, uyasikecaca ukuthi unkosikazi uyona indoda, ungayikhohlisi. Haleluya, kuyacaca ukuthi unkosikazi, kuyacaca. Nosethola umkhela, uNkulunkulu wamkhalisa ukuthi abe yi-single parent, abe ubaba, abe umama. Kuyacaca ukuthi leli khaya liphethwe yi-single parent enoJesu, aliphatha umuntu ungathi kunobaba. Hallelujah. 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 Bangakholwa abantu ukuthi ubaba akekho kulelo khaya. Bacabanga ukuthi ukhona, kanti ukhona ngempela, indoda yaphezulu. Ungakhohlwa. Ungakhohlwa. Kunento engingafuni ukuyikhohlwa, ukuthi lokho engiyikho ngikhuliswa uNkulunkulu. Angifuni ukukhohlwa ukuthi mina benginabazali, ngakhuliswa uNkulunkulu. Angifuni ukukulibala. Ungakhohlwa. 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 Ungalibali. Ungalibali. Ugogo ohlala naye mhloniphe. uNkulunkulu kuphe yena. Ungakhohlwa. Kunemsebenzi mhlambe kudala ugogo ngaba ihambele but uhlalele wena uNkulunkulu umgcinele wena for a purpose. Haleluya. Haleluya. Ungakhohlwa. Sesikhuleka bazalwane, ungakhohlwa. Ungakhohlwa nasemsebenzini uNkulunkulu akunike wona, ungakhohlwa ukuthi unikwe uNkulunkulu uphathe kahle, usebenze kahle, uhloniphe. Baningi bayawufuna bawutholi, banye baxoshiwe. Uphelile njengoba de kune lockdown but wasala wena. Phathe kahle. Ungakhohlwa umsebenzi yomusa uNkulunkulu akwenzele yona. Ungakhohlwa, ungalibali. Ungalibali. Ungalibali, ungalibali. Ngizosho njalo ntambama ukuthi ungalibali. Ungalibali, ungalibali. Ungalibali. Kumusa ukuthi uyaphila, kumusa. Kumusa ukuthi ukhona, uyaphila, kumusa. Ukuthi unathi lebandleni kumusa. Sizothandaza bazalwane. Kumusa bazali wena onengane noma ngabe umncane noma unganani iphathe kahle ingane yakho uyikhulise kahle uyithande kumusa ukuthi unayo kumusa sasuyikhulisa kahle uyikhulisele uJesu umusa bazalwane umusa awufuka ubheke lapha ekhaya mawufika nje ekhaya lakho ufuka ubuka umusa kaNkuluNkulu uthi Jesu wazi wangenzela umusa nalokhu bengingakudeserve kodwa umusa ungakhohlwa imisebenzi yonke yomusa uNkulunkulu akwenzele yona ungalibali ungalibali siyakhuleka ungalibali ungalibali ungamkhohlwa uNkulunkulu noma ngakubusisa kangakanani ungamlibali uNkulunkulu bashilo bayifundisa ukuthi omunye umuntu unele abusiseke akhohlwe uNkulunkulu ungamlibali uNkulunkulu ungakhohlwa yimi kodwa ungamkhohlwa uNkulunkulu ngamkhohlwa uNkulunkulu cela sime ngenyawo sivala amehlo ethu sithi nje ukuthula kancane ukubonge nje enhlizweni yakho izinto uNkulunkulu akwenzele zona ukuyibonge nje ukuthi nalokuya uNkulunkulu nalokuya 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 Jesu nalokuya ngiyabonga Haleluya Ufanelwe ukubongwa ufanelwe naludumo alijiki izwi lakho ngoba wena Sohlabelela ubabuzulu asibongele baphakathi eze ngaphambili nememezelo Alithiki izwi. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla wonke, lakhuluma izwi lakho, likhulumile izwi lakho, yezwakala ubukhona bakho phakathi kwethu. Siyabonga Baba umusa wakho, siyabonga Baba uthando lwakho, siyabonga Baba ukunakekelwa nguwe ngale ndlela. Siyabonga nje Baba nokuthi usivulele leli thuba, bekungelula kodwa wena wasivulela. Siyabonga, udumo lonke nobukhosi bonke kungokwakho. Busisa Nkosi iy'nceku ney'ncekukazi zakho isebenzisile kule weekend, egameni likaJesu Kristu. Siyabonga Baba ngabo, bagcine balondoloze nemindeni yabo. Izwi lakho Nkosi olikhulume ngabo phakathi kwethu, ligcine Nkosi, ulilondoloze, ulifihle enhliziyweni zethu. Bangawumusa wenkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaNkulunkulu Baba, ubudlelwane bukaNkulunkulu Moya Ongcwele ungaphumula phezu kwethu sonke manje, azabuye uJesu kulanda ibandla lakhe.